Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Kuphenywa ngolwamaphepha okuvota eHammersdale. Ukhomishana wamaphoyisa ubhunge nabamatekisi. Kanti kuqalile ukuvota ngokukhethekile namuhla. Izindaba ze1KZN TV uzifundelwa uSiyabongwa kaDuma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Isikole esiphezulu ka-AEC kulesifundazwe Ntomfuthi Masinga uthi sekuqaliswe uphenyo kwisigameko sokuputshuka kolwazi ngendawo ebegcinwe kuyona amaphepha okuvota eHammersdale ngoba lolu daba ke ulwazi luyimfihlo. uMasinga usho lokho kwisithangamisa bezindaba ebesibanjelwe eThekwini njengoba namuhla kuwusuku lokuqala kokuvota okuyispecial. Sise-ICC eThekwini namuhla njengoba kuwusuku lokuqala la khona kuvota labo bafake ukuvota okuyispecial. Ziningi izinto ebesike sabeka ngazo ngaphambilini mayelana namalungiselelo ka-IEC zokhumbula ukuthi nangoLesihlanu la khona kwakuthulwa khona indawo kuyisona sikhungelo sekuzobe kubalelwa kusona. Sinayeke la oyisikole esiphezulu saka-IEC umama uNtomfuthi Masinga uzothatha sibeke nje ngezinye zezinto nezinhlelo eziqhubakalayo aphinda sichazele futhi nangesinye sezigameke sike sabamandla kakhulu enkundleni zokuxhumana ngempela sonto. Mama Masinga siyakubingelela, siyabonga ngesikhathi sakho. Ngiyabonga nami kakhulu ngibingelele nakubabukeli be1KZN TV. Sibuya kwimpela sonto einkundleni zokuxhumana ebikade inomsindo ikakhulukazi ngodaba laseHammersdale lamabhokisi abonakalile. Mhlawumbe ungachazela umuntu odidekile nongazi ukuthi imaterial supply kanjani mangabe sekusondele zona izinsuku zama special vote ukusuka manje kuyaphambili. Izinhlelo suke zimi kanjani zithini ukuthi yini le biyenzeka eHammersdale ngendlela esenithole ngayo nalandelela ngayo. Indlela esikhipha ngayo imaterial yethu uma ifikela kwi warehouse province yonke mayisuka lapho iyadlula uya kuma warehouse umasipala nomasipala kuya ke ngo size kamasipala kumasipala abakhulu njengeTheku siphinde sithi misifike kwi storage sakamasipala iphinde ihanjiswe manje isiya kuma satellite storage la suke sisondezela khona indawo ezikude njobe yalazi iTheku lihamba liyoshaya ko Camperdown lihambe liyoshaya ngakomgababa koMagabheni. So siye bese sifuna ezinye indawo la esizosondezela imaterial yeziteshi ezikude kakhulu neCentral Town. So istorage saseHammersdale esinya sisisebenzisayo eLibrary ukusondezela zonke lezi ziteshi eziseduze nomngcele waseCamperdown ukuze bangahambi indawo ende bezocollector in the center of Durban. So lezo ndawo ke asiutsheni umphakathi ngaso ngoba asikho izathu ukuthi umphakathi fanele uhlangane ne-election material kuma voting station. Kodwa ke masizwa kuthiwa khona okuputshukile ukuthi kuputshuke kanjani ke kusa investigate kunecala elivuliwe kuya investigate ukuthi iputshuke kanjani le information yazi yafika kulabantu ababe sebehamba ke beyohlasela lapha storage beyobuza ukuthi kwenzakalani ngoba ama ballot paper bona bazi ukuthi ama ballot paper into ezibonakale masekuvoto ukuthi kube khona indawo la ibekwa khona esingazi ukuthi bayibacabanga ukuthi afika kanjani ngoba phela kufanele a distribute. So leya warehouse yaseHammersdale enye yama warehouse ethu kusho ukuthi inamba yabantu abayihlasele ibe ngaphezulu kwento ebingamelwa isecurity legadayo khona baze bakwazi ukufika ke bathatha izithombe ke base beyiposta ku social media ngenhlanhla kodwa ngoba indawo eseduze nepolice station ashesha afika amaphoyisa abagudluza ke sase decide ukuthi ngoba manje le ndawo isiyaziwa emphakathini into engafanele yenzeke ngeke sisayisebenzisa. So sibe sesithole enye indawo ke naye singeke sisho ukuthi kuphi ukusondezela lezi ndawo ke ezingapha ko Mophela ko Hammersdale uzofika emngceleni naseCamperdown. Into eyenzekile kayinhle akekho umuntu ongayona isebenzisa kaIEC okufanele athinte imaterial yakaIEC. So lento abasebenza lapha yayisi wrong ukuthi babambe imaterial ngezandla, but fortunately ngoba ke team yethu yayikhona ngaphakathi yenza sure ukuthi abayonakalisi namaphoyisa ayibagadile sakwazi ukuyiqoqa isaphelele sayibuyisela emuva yaphinde isidistributwa izolo isisondezela ukuthi ibe seduze naseHammersdale. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga nami. Ntomfuthi Masinga oyisikhulu esiphezulu saka-IEC kusona isifundazwe KwaZulu-Natal siyabheka nje usuku lokuqala njengoba namhlanje liqalile ukuvota lokho okuyispecial. Kude bohosibisi wezindaba ze1KZN TV ku channel 261 ngeseThekwini.
Ngemuva kwezigameko zokuvalwa kwemigwaqo ogwini abamatekisi kanye naseThekwini okwenziwe abemboni yezokuthutha abathutha kamabanga amade iDurban Long Distance Taxi Association kanye nasogwini ngeledlule bakhala ke ngokuthathwa kwezimoto zabo nokunye sekuntwela ezansi kulolu daba. Lokhu kulandela ukuthi ukhomishana wamaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal uNhlanhla Mkhwanazi ehlangane nezinhlaka ezithintekayo ngenhloso yokuthola izisombululo uqinisekisa ukuthi akukho kuphazamiseka kosuku lokhetho kanye nengemumva kwalo. Lo mhlangano bubanjelwe eThekwini. Ukhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal uhlongoze ukuba kubuyekezwe imithetho ethile elawula ukusebenza kwamaphoyisa ezomgwaqo ekhuluma emhlanganweni wabemboni yamatekisi athutha amabanga amade eThekwini kanye nososeshini abathintekayo ogwini. Umkhwanazi uveze ukuthi mhlambe umthetho uyaqiniswa kwabemboni. We came to a conclusion that we need to solve two things. One of them is a process flow in terms of the application of a permit, because there is municipality that is involved in terms of the rank stand. There's a Department of Transport that also does some administration, and then there's a board that makes a final ruling. And after the final ruling from the board, it goes back to the officials at Department of Transport, and an operator then is expected to produce other documents. Even after the board is approved, he must still produce something else before he received the permit. Uzokhumbuleka ukuthi maphakathi kwesonto ledlule ososeshini base-Ogwini bavale imigwaqo kwathi ke ngolwesihlanu usoseshini wamatekisi amabanga amade eThekwini nawo ukumisile ukusebenza wavala neminye imigwaqo bekhala ke ngeyinkinga ezahlukene. Laba bathole ithuba lokubhunga ngazo batholeke nezimpendulo. Njengoba laba ke babesabisa ngokumisa yonke into uma ke benganakwa nobe kuzophazamisa ukuvota oqale namuhla kuleli. Umkhwanazi uveze ukuthi ke bavumelene ngokumisa lokhu baphinde ke babamba umunye umhlangano lapho ke kuzobe kuphuma khona inqumo. Izivumelano esibenayo la ukuthi sizobe sihlangane kwenyanga ezayo ngomhla ka11 ukuze sizoxoxa ngendaba yokuthi lemithetho le khona yamatekisi si implementa kanjani, ukuthi iqiniswa kanjani imithetho amaphoyisa mangabe esethu umuntu uphula umthetho ngendlela abenza ngayo. Umthetho uyavuma ukuthi bona benze kanjani noma amaphoyisa aqinisa isandla nje kungenasidingo. Ileyo nto besivumele ngakho ukuthi sokhulumisana ngakho. Endabeni ze-1 KZN TV kubikuntombi khona Mvubu ngeseThekwini. Kuqalile namuhla ukuvota ngokukhethekile ezingxenyeni ezahlukahlukene zezwe laseNingizimu Afrika kulabo bantu angeke bekwazi ukuvota ngosuku lokhetho oluzokuba ngolwesithathu. Abamaholi bamaqembu ehlukahlukene kwezombusazwe babonakalile nabo bevota ngokukhethekile. Izaguga zaseMatimatolo zitotobele ngakhona ezikhungweni zokuvota zaveza ukuthi kade zalindela lolu suku lokuvota. Kade ngangilindela lolu voto bakithi. Ngimnandi kabi. Ngizwa kukuhle. Ngiyakubona kodwa futhi nokuningi kuyenzeka ngoba uRamaphosa siyabonga. Ngizwa ngijabule nje kusukela ngo94 kuze kuzoba manje ngiyaphila. Futhi njeke uhulumeni wethu ngiyawubona nje ukuthi usenzelani. Ngikhuluma nje nginendlu yomxhaso njengoba izandla zinje bengiphanda ngucentela kahle. Ngiphiwa ngivota nje ngineme. Umholi weABC uPhilani Mavundla ungomunye wabavotile namhlanje uthi ukhetho libalekile kanti uphinde wancoma uzinzo esikhungweni sakhe. Phinde libaleka kakhulu kithina njengenhlangano yeABC la ke kusebusani isikhungo esengivothe kusona iminyaka sengivotile ke mina ngivotile kona mathathu amaphepha ngiyaziwa ukuthi ngivotele bani akubuzo ngiyabonakala sengivotile ke umuzwa omuhle nokho kodwa ke solo sibambelele phela simincile kuze kuyoshawula isinu lesihlanu kuphuma ama results kodwa ke cha kuhle futhi nasesikhungweni sethu la kuyabonakala izinto akho ngisho namaphoyisa into enhleke leyo. uMavundla uthi bazolinda imiphumela yokhetho ngaphambi kokwenza izingxoxo namanye amaqembu ezepolitiki. Cha kufanele sibe amaqiniso nje obenjalo asilazi isasa ukuthi lisiphatheleni sisonke akekho nje ongaqamba amanga ukuthi uyazi esikwazi ukuthi iqembu libusali liyaphuma ikona kuphela esikwaziyo
ngakho ke akekho sesixoxe naye ngoba silinda ukuthi sonke sibonakala ukuthi abantu basithemba kanganani basinikeze yiphi mandate. Uma ngabe sesikuboneleka lokho sesingahlala ke phansi sonke thina sinemqondo ebukeke ehamba ngendlela efanayo sibonisana ukuthi sibona kanjani. Cha kodwa kwamanje sikakhuluma lutho ngolama vote sakhulumile njoba sila ama party agent ethu sibhekelane okwamavoti ethu ukuthi ingabe khona la intshontsho khona. Kunabantu asebeneziqhu zokujontsha. Yilokho ke esifuna ukuqinisekisa ukuthi kwenzeka ngendlela kwamanje. Khona manjalo unobhala weqembu le-ANC KwaZulu-Natal uBheki Mtolo naye ngomunye wabavotile esikhungweni sakhe. Kanti ukuvota kuyaqhubeka nakusasa. Ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube eSematematolo eGreytown. Uthisha wesikole samabanga aphezulu Imbilane eSolundu Zanele Mbatha uthi uyaziqhenya ngokuthi akwazi ukukhipha umfundo othole 100% kwisifundo se-accounting waphinde wancoma kakhulu ukusebenza ngokubambisana kwabafundi nothisha. Lokhu kuze emva kokuba inyunyana yothisha iNational Teachers Union okuyinathi ngamafuphi kwigatsha lasemahlabathini ibisingethe umcimbi oSolundu ePhalamende elidala woklomelisa othisha benze kahle kumatekuletsheni odlule. Inyunyana yothisha iNational Teachers Union inathi ngamafuphi kwigatsha lasemahlabathini oLundi lisingathe umcimbi ukkomelisa othisha abasebenze ngokusikhandla kwimphumela kamatekuletsheni angonyaka odlule. Nakuba beziningi izingqinamba kodwa isifunda iZululand esinye sesifundo esibonakale senza kahle kakhulu kwimphumela kamatekuletsheni. Uthisha waseMbilane High School oLundi obefundisa omunye wabafundi othole 100% kwisifundo se-accounting uthi ujabule kakhulu ngokusebenza ngokubambisana nabafundi. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu ogelekelelile nosilekelelile siMbilane ukuthi ingane yethu Sisanda ikwazi ukuthola ngokuthi isebenze ngokubambisana ngokuzikhandla futhi ikwazi ukuthola 100% esifundweni engisifundisayo i-accounting. Ngijabule kakhulu futhi ngiyasiqhenya kakhulu ngosisanda la ikhona. Ngiyazi ukuthi uzosimela even eCape Town. Ngiyazi futhi ukuthi uLundi lwethu uzolenza liphakame even nangeminyaka ezayo mayiseqedile. Kanjalo nohlalo waleli gatsha lenathu uthi ukusebenza ngokusikhandla kothisha nakuba kunezinselelo eziningi esifana nezokuphepha esikoleni ungabi khona kwagesi kodwa bakwazile ukukhiqiza imphumela emihle kamatekuletsheni. Aphuma eyithukuthukweni bengalali besebenza ugesi ungekho kungakhanye ezikoleni kungaphephile kunjalo benikela ngeimpilo zabo beshiya imndeni yabo ukuba bazosiza isizwe ngoba okukhulu kuthina njenge-National Teachers Union uku-educator ination. Uma ifundile isizwe sethu siyoba nesizwe esiphilayo eSouth Africa. Lo mcimbi ubuhanjelwe nayimeya uMasipala wesifunda iZululand nophinda beyiNdunankulu kaZulu Thula Sizwe Buthelezi okhale kakhulu ngezimo abasebenza ngaphansi kwazo othisha kanjalo nomthamo wabafundi ophezulu ekubeni kunothisha abangaqashiwe. Akusekho ukuphepha ezikoleni uma ubheka izilimazo engena nezingane emaklasini nanokuthi ziningi ikhala lapho kukhona izingane engenazo othisha. Ngakho ke usuku lwanamhlanje sibona lusemqoka ekuthenini sikhuthaze ikakhulukazi imfundo nokuthi sikhuthaze othisha abanikela ngesikhathi sabo nangemakhono abo ukuthuthukisa izingane. Kulemcimbi khona nabanye bothisha asebathatha umhlala phansi. Ezindabeni ze1KZN TV kube kuThabani Maphumulo oLundi. Ake siye ngasezitolo phinda futhi sihlangabeze masibuya. Asikubingelele siphinde sikwamukeleke mungabe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namuhla. Kuphenywa ngolwamaphepha okuvota eHammersdale. Ukhomishana wamaphoyisa ubhunge nabamatekisi. Kanti kuqalile ukuvota ngokukhethekile namuhla. Kumenze ukufunda nokufundisa esikoleni samabanga aphansi iVutha Primary eseMandeni kuWard 6 enyakatho nelikaMthaniya. Abazali babafundi bavale amasango bebamba umbhikisho bekhala ngokuthi seyimningi iminyaka lesikole esilungiswa kanti ke bathi sebesabela nempilo yabafundi.
Kuphazamisekile ukufunda nokufundisa esikoleni samabanga aphansi iVutha Primary Semandeni kuWard 6 enyakathoni kaMthaniya. Abazali babafundi babamba umbhikisho bekhala ngokuthi lesi sikole sesisidala kuningi ukonakele kuso kudinga ukulungiswa. Bathi bafuna umnyango wezimfundo ungenelele. Kuthena makuvela kubonakala ukuthi isikole asikho endaweni efanele. Umnyango wathatha i-decision ukuthi no, lesikole lesi sifake i-danger tape ngesimo sokuthi asiphephile ezingene esikulona. And mangibuka mina ngeminyaka esenginayo shoba sengino 47 years manje ngifunde kule sikole kunabafowethu embalamayo nabanye ngabalama abasithola lesikole sikanje. So manje kuyangidida ekhanda lami ukuthi thina besibekwe singabantu abawu number 2 ngokwakhiwa kwesikole la eKZN. Manje kuyangimangaza manje amasithola ukuthi asisakhiwe sesiyarenovate. Umbuzo wethu uthi nesebe sikusabela kunezinto esesizibona la koma TV kufa abantu entweni enjengasi ikore kanje ngithi kuma building kanjalo. Abazali bathi semningi iminyaka bezama ukuba bethola isixazululo mayelana nokulungisa kwalesi sikole. Lapha ke baveze ukuthi singaba nobungozi ngoba bedalule ukuthi indonga zalesi sikole ayisalungile kahle sebesabelana impilo yabafundi. Into ke siyenzile ke sesicelile lapha kuThisha omkhulu ngoba sinalento nathi ukuthi abantwana uma kudisturbe ukufunda kwabo ngenxa yezinto enje kuzoba neproblem. Sacela abafethu ukuthi Thisha omkhulu sisize ukhulume nedepartment ifike izo address abazali ngokuthi isikole sakhiwa nini hayi ukurenovatewa kweindonga eziwayo. So ke uma sethithi njengamanje uthi akatholi umuntu kuyasididaka ukuthi akathole umuntu mhlamba abekho emsebenzini noma inkinga ikuphi. Abazali baveze ukuthi bazoqhubeka nokubhikisha bevale lesi sikole beze bethola impendulo evela kumnyango wezemfundo mayelana nokwakhiwa kwalesi sikole. Besicelile kuThisha omkhulu ukuthi sicela uThisha omkhulu asibize idepartment ukuze sikwazi ukuthi lento siyiqede ukuthi idepartment mayifika by Monday sihlale nabazali ngoba bathe abazali bazohlala la. So koze kufike yona idepartment. So uThisha omkhulu ke wathi idepartment akatholi umuntu. Kusho ukuthi ke isinqumo esiphume kubazali esithi idepartment izozifike thili kumiwe la uyabo. Okhulumela umnyango wezimfundo esifundazweni kaZulu Natal uMuzi Mahlambi ethindwa ngalolu daba uveze ukuthi abanalo ulwazi ngombhikisho ophazamisa ukufunda nokufundisa kulesi sikole. Ezindabeni ze1 KZN TV Channel 261 ngingumabongi Mhlongo ngisemandeni. Amalungu eMabatho Community Trust akhala ngokubuyiselwa umhlaba osekuphele iminyaka begqiqa udaba lwawo. Umthokozisi Diko onguhlalo kule trust uthi banxusa uhulumeni ukuthi ezwe isicelo sabo sokubuyisela umhlaba okhona kule ndawo yaseHardinge kwaMbotho. Uthi uhulumeni wabuyisa ingxenye yomhlaba omunye wangabuya bathi ke ziningi izinselela ababhekene nazo njengoba ke bengenazo nezinsiza kusebenza kulono wabuya. Ekhuluma neziko lezindaba uthi ke isicelo sokubuyiselwa umhlaba basifaka ngonyaka u1998. Usihlalo weMambotho Community Trust uthi bafaka isicelo sokubuyisela umhlaba ngonyaka ka1998 kanti uhulumeni wabe sebuyisela ingxenye omunye wangabuyi. Uthi udaba lomhlaba ongabuyile kade beligqiqa emahhovisi ehlukene befuna kubuye lengxenye yomhlaba. Khona umhlaba nje ola omunye nomnye umphakathi esinawo ongakabuyi esingazi ukuthi ke manje lo mhlaba yini oyivimbile ngoba asiyithola incazelo phela uba yini evimbele umhlaba. So besifuna nje ukwazi uhulumeni ukuthi uhulumeni asilekelele kule mhlaba esasele ekade yaklenya ngo98 esifuna ukuthi mayibuwe ngoba imiphakathi leyo sinayo la kule trust esinayo. So ke manje nayo lokisibuza uba yini evimbile sisho lokhu ugcine ianswer ingaphumi egcwele ukuthi yini inkinga. Uthi maningi amaplazi okumele ngababuyile. Abasuswa bawu 400 so ngokuhlanza kwamaplaza la hlangene amabili maningi ukuthi amaplaza akhona akwiclaim ekumele abuyile ngaphansi kwetrust. Oyilunga leMambotho Community Trust uthi into ebenza bawufune kakhulu lo mhlaba ingoba bahlanganiswa bababaningi kule trust nokwenza noma besebenza
bangayiboni inzuzo. Ube esenxusa uhulumeni awubuyise lo mhlaba. Kwathi makubuyiswa lo esinawo manje wase kubuyiswa abantu ababakhe kuloya bafakwa kuthina ukuze ngoba itrust ihlanganise bonke abantu. Manje abantu baningi kakhulu kuloko esiktholayo okuncane esiktholayo la sikweba khona masibanika kuyabona ukuthi abantu baningi kakhulu. Lo mhlaba afuna siwuthola ukuze kwenele bonke labantu esibondla ngoba njalo ngonyaka siyabondla abantu siyabanika le mali. Siyacela kakhulu uhulumeni asibuyisele umhlaba ngoba uyasisiza even ingane ukufunda yini siyacela. Elinye ilunga lithi kubalekile kubona ukuthi ubuye lo mhlaba ukuze bondle umphakathi. Ube esecela nosizo lokubuyela kwalomhlaba wabuya. Into ebalekile ukuthi masibele umhlaba. Sifuna thina ukondla umphakathi ungalambi. Njengalokho siqalile empeleni umphakathi wethu awulambanga. Siyafisa ukuthi uhulumeni akasize kakhulu ngokuthi asixhase asenzele nje noba kubiye izinkomo zingangeni abantu bangalambi emphakathini. Yiloko nje sikufuna ukuthi amathuba emisebenzi ayavela asekhona. Sifuna abantu basebenze futhi bakhona. Lithinta ihhovisi likaNgqongqoshe wezolimo, ukubuyiswa komhlaba kanye nokuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya. Ukhulumela lo mnyango uReggie Ngcobo ululeke lamalunga ukuthi ahambe lamahhovisi asesayidi abo ukuyothola kabanzi ngesicelo sabo abasifaka. Lo mbiko benwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngise-Harding kwaMbotho. Babonge banconcoza abalimi bangaphansi kwamasipala inkosi langalibalele lokhu kulandela emva kokuba imeya kamasipala wesifunda uThukela inikele ngembewu yokutshala amakinati. Abalimi baveze ukuba njengoba behlala endaweni engamakhaya kunzima ukuthola amathuba omsebenzi kanti lokho abakutshalayo yikho abakwazi ukuxosha ngakho ikati eziko. Intokozo ibhalwe emehlweni kubalimi baseWinen ngaphansi kokwamasipala inkosi langalibalele. Lokho kuvele emva kokuba ubuholi bomasipala wesifunda uThukela bunikele ngembewu yokutshala amakinati kule ndawo. Ngidlulisa ukubonga kakhulu sivakashelwe inkosi uShabalala endaweni yakithi obekade esilethele imbewu thina abalimi abakhulu. Mina ngingumlimi siyalima kakhulu. Ubezosipha imbewu kanye namathoyilethi awusizo kakhulu emphakathini. Sidlulisa ukubonga kakhulu inkosi uShabalala. Sicela ehleze kwenzana kwabanye. Ukulima kwethu kusisiza kakhulu ngoba kukwazi ukusibekela ukudla etafuleni, kusisiza nasebantwaneni siyakwazi ukukhulisa abantwana, uyakwazi umthengela ama-uniform ekoleni wenze yonke into ngakho. Sicela ukuthi inkosi uShabalala esisize sixhase kakhulu. Kuningi sifise sixhase kukho. Silima ngisho amaklabishi njengamanje silima iklabishi. Asinayo indawo la sodayisa khona, asinakho ukuzosithuthela. Nanoma sifikelwa imonto ezizothenga umgaqo awukho uyalapha emasimini. Sicela besisize kakhulu bezosilungisela nomgaqo. Kanti umeya walo masipala inkosi uNtando yenkosi Shabalala uthi ukunikela ngale mbewu kuzolekelela umphakathi ukuthi ukwazi ukuziphilisa. Sizele lana ke ukuzokwenza izinto ezimbili namhlanje. Abantu bakule ndawo ngenxa yobubha obukhona kule ndawo bazihlanganisa bazenza abalimi. Ikwaba inhlangano nje yabalimi manje into abayilimayo ke balima amakinati. Kodwa ke bebe nenkinga yokuthi abanayo imbewu. Sibese sithi ke uJoba suthukela sinengxenye lapho uthukela iLED ngaphansi kweagency yethu uthukela Economic Development Agency ukusiza abantu endaweni zasemakhaya nasothukela lonke noma bengasobe basemakhaya kodwa lapha abadinga khona ukuthi basizwe ngezinto zokuthi baqalele imisebenzi. Lolu phiko lethu ke sibathengele imbewu yokuthi bakwazi ukutshala imbewu yamakinati. Sizobathulela namhlanje amasaka o50 kg abawu35 ukuze le project ikwazi ukusukuma bakwazi ukuphilisa bakhanda amathuba emisebenzi futhi. Uphinde wathuba ngokuthi bazophinda bethula usonkontileka ozokwakha izindlu zangasese ezilinganiselwa ku100 ezizothatha izinyanga eziyisithupha. Bese sithula nosonkontileka ozobakhela izindlu zangasese ngoba umsebenzi wethu njengothukela ukunikeza abantu amanzi ahlanzekile kanye nezindlu zangasese ezinesithunzi. Manje oba seyilapha sizobe sesithula nosonkontileka ozobakha izindlu zangasese la ama toilet ama VIP toilet azoba u100. Sizobe sesimethula kube khona namathuba emisebenzi azovela ngoba makwakhiwa lama toilet kuba khona amathuba emisebenzi avelayo bazobe sebeqashwa ke futhi abantu bakwazi ukuxosha ithuba lokusebenza baxoshe ikade eziko. Ngokujwayelekile yonke indawo la siya khona uma ama-toilet e100 kuba 1.7 million. Nalana ke sizothula imali enje 1.7 million ukwakha la ma-toilet e100.
Ngokasonkontileka angawenza uyathi angathatha 6 weeks usho 1 month 2 weeks kodwa iproject yethu sithi kayithatha 6 months. La sihambe khona endaweni eningi nasibabuza abantu ukuthi yini enijahe kakhulu ama toilet angakhandwa ngo 1 month 2 weeks okusho ukuthi kuzobe kushesha kakhulu mhlambe kusetshenziswe nemishini la kufica khona ukuthi isimo sendawo asikho kahle kugubheni. Abantu ke baye bangakuthandi lokho baye bathi bafuna ukuba nethuba elithe ukuvuleka lokusebenza. Nalana ke sizoncoma ukuthi akube u6 months ukuze bazoqhubeka bacosha inyanga nenyanga laba bazobethula ithuba lokusebenza. Thobeka Dladla izindabeni ze1 KZN TV ngisewineni. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu sihlangabezane nengosi yezomnotho masibuya. Asikubingelele siphinde sikwamukele mungabe usanda kujoyina izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namuhla. Kuphenywa ngolwamaphepha okuvota eHammersdale. Ukhomishana wamaphoyisa ubhunge nabamatekisi. Kanti kuqalile ukuvota ngokukhethekile namuhla. Kuleli qophelo singena sijule ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli liu 18 rand 40 cent maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u19 rand 97 cent maliqhathaniswa neeuro lase-Europe liphinde libe u23 rand 45 cent maliqhathaniswa nopondo waseBrithane. Igolide ke lona lingu-$2,347 49 cents i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u-$82 12 cents umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. I-Orlando Pirates izibekisele indawo emidlalweni ye-CAF Champions League yesizini ezayo ibambana ne-SuperSport United emidlalweni wokusonga isizini ye-DStv Premiership emidlalweni kobudlalelwa ye-Orlando Stadium eSoweto ngomgqibelo ntambama. Ngesikhathi ezimnyama zizifaka kulomqhudelwane ngembobo yenaliti kube usizi lodwa komakhelwane wabo baseSoweto Kaizer Chiefs neqeda isizini kabi ithelwa phansi Cape Town Spurs ngamagoli 2-0 eCape Town Stadium. Ukuhlulwa kweKaizer Chiefs bekungagcini ngokuyiphuca amaphuzu amathathu nje kuphela kodwa ke bekuphinde kuqinisekisa ukuthi ke ayibalo kwi-top 8 njengoba igcine iqeda endaweni ye-10 namaphuzu ke awu-36. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulomnyama undlela zimhlophe ngeziguqise besikuphathele zona namhlanje sihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithuliz Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.